Angizwanga sisi. Uzongangiphakameli. Angizwanga. Hey. Uzama ukuthini? Hayi. Uzama ukuthini? Hayi. Ungangibhedeli Hayi. mina sisi. Hayi. Ngifuna Hayi bo. Ngifuna imali yengane. Kahle wena, kahle wena. Ngifuna imali Hawu, yengane. kahle wena. Hayibo. Buya, Lalela, buya phela lalela. uzongimoshela. Buya Buya phela uzongimoshela. amakhosi. Ngenza Buya loo nto phela yami uzongimoshela. phela. Buya phela. Phela mina ngiphatha imithi ethi thi. Wena uyekelani? Uyekelani? Mina ngidakwe imnandi le shit. Imnandi le Hayi. shit. Wena uhambe naye. Anihambe nani bafowethu, anihambeni bafowethu. Anihambeni la bafowethu. Sinibingelele nonke babukeli be-Black Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla Zulu. Le show lesibiza ngokuthi Enough is Enough. So ke njengoba usisi wami la eceleni kwami, nakanjani ikhona lento esimphathe kabuhlungu and asehlulekayo ukuyibekezelela. So ingakho ela ezoyilandelelisa ezoyilandelisisa kahle ukuthi sithini isitori sayo. So ke asike sizwe ukuthi ngabe kuzohamba kanjani. Sabona kunjani? Yebo sanibona sisi Alright. njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Mabalo ngihleli naye. UMasibisi mina enhle Sibisi. Ababa bayisibisi. Omahlase Ubhovungane. Yebo. Unamahla brown. Hey! Umuhle. Ngiyabonga. Ubuye ube Ngiyabonga. ukuhlala. Ngiyabonga. Ah, ngibuya la eNewlands West. Newlands West? Yebo. Oh okay, ukhulele khona vele. Yebo. Amakhaya wakho akuphi because ngiyazi ukuthi akusiwo amakhaya wakho eNewlands. Esayidini lama anginawo amakhaya iseNewlands, esayidini kababa isempangeni. Oh okay, eSangoyana. Emeva mhlophe. Oh okay, ukuvakashe khona. Yebo. Mase uyothala umgqomo, uhomu, uhambe uyokha amanzi. Hayi emfuleni. sesi upgradeile. Oh okay, angisalayithi iphefu. Yebo, asiyenzi nje leyo nto. Okay. Mana ongitsheleke uhlangane kuphi no person wakho lo ola kahle kahle uzomlandelela ukuthi yini lo ngase understand ngayo. Uhlangane kuphi naye? Sahlangana e-high school. E-high school. Yebo. Nathandana kusuke e-high school. Yebo, kusuka nje e-high school from grade 10 high school. Kodwa phela iso lamama bowusamkutselile lona. Ah, ah, phela ngokuhamba kwesikhathi Kwaya ngokuya, Yebo. kwaya ngokuya. Manje the time kade nisahlangana ke e-high school ube khona yini omunye umuntu ayothandana naye yena ngaleso sikhathi? Cha, bekuyimina nje kuphela. Okay, wena McCoy. Yebo. Wena wena ke sedini lakho ube ubeyedwa yena kuwena. Yeah, bekuyimina Okay. nje naye. Mhlambe iziphi izinto nje ezinhle oyikhumbulayo enenzelene zona nje kubudlelwane benu? Mhlambe kuthengela isiqeda negwinya. Phela nithandana high school. Yeah, e-high school nje kwakunamakhomba adayiswayo, nama hot dog. Ne-apple So munch. nje, yebo, lezo zinto nje makushisa nje kwakuba uyena nje ngibona nje sethi baby kwakubambe Okay. na phuzwayo. Okay. Then nasiqeda ke isikole, Yeah, right? awu, so two Mhlambe nje ngabe saqeda. useyasebenza yena, nawe uyasebenza and nisaqhuba uthando lwenu. Okwamanje ngazi ukuthi uyasebenza. Okay. Yebo, ngazi ukuthi uyasebenza la ekhona, sesichelelene mina naye and sinengane. Ungakanani umntwana wenu? Ah, umntwana wethu una 2. 2. Yebo. Wena kanti umngakanani? Ngina 23. Okay. Yena kubhutize mhlawumbe umngakanani yena? Una 24. Oh okay. Mana ke manje emntwaneni uziphethe kanjani mekuza ngakumntwana? Ngabe mhlawumbe umntwana uyalala edlile, idingo zakhe zonke zenzakala, izinto ayidingayo mhlawumbe e-creche mekuthi mhlawumbe useya attenda, ngabe uyayithola ngendlela noma kwenzakalani? Isona sizathu ke singibekela ekhaya. Okay. Ukuthi ubaba wengane, ingane nje akasayondli, sesinokuxakeka mina nengane. So ngiyasola ukuthi la ekhona ngathi khona umuntu asekhona. Mawuthi akasayondli lokho kusho ukuthi uke waqalisa wayondla. Yebo, yena uke wayondla ingane, manje akasayondli. And mangizwa ngabantu ngazi ukuthi ujola nje nesangoma la Oh, ekhona. okay. Uke wahlawula kodwa umnumzane? Lutho. Ngilindile nje. Sure. Manje uthola kanjani ukuthi umuntu asephilisa naye omusha ngabe uyisangoma? Lokho ngakuthola nje ngomunye umnganami because ngangiqale ngizwa ngamahebezi kubantu ngasekhaya because bayazi ngami naye. So ngase ngithola ngomnganami ke, wafika wangitshengisa lapha ku social media ukuthi hayibo nangu ubaba wengane yakho la, nangu nosangoma bayaphostana, usangoma futhi unengane ke. Oh, So okay. ingane nje ngiyayibona yonke into ihamba kahle enganeni yabo, angazi noma eyabo yini ingane nje kodwa yondlekile nje uyayibona yinhle futhi iyagqoka ngisho ukugqoka iyana ithola nje yonke into eyifunayo. Mhlawumbe ngabe Ngaze futhi mngakanani-ke umntwana wakho? umntwana. Umntwana wabo ngingasho ukuthi unawana. Oh, Kanje. mncane kunowakho. Yebo. Yo, mhlambe yini engenza ukuthi akushiye ngoba phela uke wachaza ukuthi ubudlelwano benu bebuhamba kahle nje. Mhlambe yini engenza ukuthi akushiye wakushiyela yona aze ayobona omunye umuntu wesifazane aze abe nomntwana naye? Ngalapho ke angazi ngoba ngithi nje mina naye besi right ibingekho futhi nento ebengingayisho ukuthi hayi akusahambi kahle yabo. So nje angazi nami ngixakekile ngixakekile ukuthi kungani. Ukhona umuntu wakubo omaziyo noma oxhumana naye ubhuti? Ya, khona usisi wakhe Uke engimaziyo. wayisho leyo nto ukuthi hayibo Yebo. nakho ngizwe indaba enje. Yebo, ngike ngakhuluma nosisi wakhe, washo nosisi wakhe ukuthi hayi yena ukhona usangoma lo athola naye. Uvumile usisi? Banengane, yebo. Yo. Manje mekuwukuthi vele ke umuntu wakho uma usumbona achaze ukuthi mina vele ngiyimisele ngalo sisi esenginaye manje empilweni yami. Uzobe usuyenzana uzobe sekwenzakalani? Uzomncenga noma uzomduba awumnyekela phila impilo ngalendlela yena afuna ukuphila ngakhona? Uya usamthanda? Ukumthanda yebo, ngisamthanda. Nanoma kuthiwa uzwile ukuthi ukhona omunye umuntu okhona nanomntwana phezulu usamthanda? Yebo, yena nje ngisamthanda, ngingajabula ukuthi silungise izinto kodwa uma ukuthi-ke uthi usekhayitha-ke yena isangoma, anginayo inkinga mezwe ngondlela nje yena ingane yami. Oh okay, wena ulwisana nokondliwa komntwana. Nokondla nje ingane. So nanoma kuthiwa i-relationship yakho naye siyaphela kodwa umntwana me right, ayikho inkinga. Okay, kulungile. Sizohamba manje simbona. Angazi ukuthi kuzofike kwenzakaleni and izofike yenzekela kanjani mekuthiwa khonto eyenzakala but ngiyacela ukuthi wehlise umoya kukona konke nje. Ubukele ukuthi isimo sihamba kanjani. Ah, okay, ayikho Singahamba. inkinga. Yebo, singahamba. Sharp. Khona la guys. Yebo, sikhona. Gogo. Yebo. Ngangena. Yebo, ngangena sisi. Ngiyabonga. Siyabonga kakhulu ukuthi nisamukele ekhaya. Noma ngabe kuthiwa shongo ukuthi siyeza kodwa nje kwakona ukuthi nisivulele izindlu singene ngaphakathi kusho likhulu. Kodwa ke on one hand sihamba kahle but on the other hand is not make sure. Angazi ukuthi nizokuthatha kanjani lokhu but nangu sesengihamba naye ngiyacabanga ukuthi ubhuti Anime njengoba nifikela negora nje. Njengoba nifika negora la kwami ngempela nikuthathe wena ukuthathela wema Nkosi ukuthatha ukuthi wena usufike negora la kwami. Imuzama ukuthini wena ingane ungayondli? Angizwanga. Awuyondli ngani wena ingane? Angizwanga. Qale bathi ma Nkosi ayingathula. Ninengane? Vele kufanele uthule. Ninengane. Uzwa kahle nje maka Nkosi. Yini ke lapha? Hayi ngiyalila. Mama sobuye sikhulume. Ayikho into ekhulunywa, ayikho into ezobe kukhulunywa manje. Ngilalele mama. Sobuye sikhulume nje. Ingane awuyondli ngani bhuti? Ingane awuyondli ngani? Awukahle ngempela. Wena njengoba sengiphila iminyaka emingaka ngondlana nalengane. Wena uhlali nje awusebenza ufuna umsebenzi awenzi lutho ucabanga ukuthi wena Sorry, wondla ngemali yami ngikhona. Wondla ngemali yami. Kanti awusebenzi futhi. Ngemali yami. Awusebenzi? Ngeyami imali. Uzongangiphakamela emzini wami. Angizwanga sisi. Uzongangiphakamela. Angizwanga. Uzama ukuthini? Uzama ukuthini? Ungangibhedeli mina sisi. Hayi. Ngifuna ngifuna imali yengane. Kahle wena, kahle wena. Hawu, kahle wena. Buya, buya, uzongimoshela. Buya, uzongimoshela. Uyayona. Phela mina ngiphatha imithi ethi thi. Wena uyekelani? Uyekelani? Mina ngidakwa limnandi le Limnandi le Wena uhambe nawe. Anihambe nani bafowethu, anihambe Anihambe la bafowethu. Ayikho into ezokhuluma la. Ayikho into ezokhuluma. Ungimele kwami. Kwami ungimele ngihleli mina phansi. Ngihlanganaphi mina? Uhlaleleni wena usuke umngane? Hayi bo, Cela imali Awukhuleka yengane. umdlwane wakho. Umdlwane Khuleka awusona, umdlwane wakho. umbiza ngomdlwane. Khuleka umdlwane wakho. Awubhekani mina. Lalela wesisi, lalela. Hayibo. Hey, lagcina kukusebenzela lokho. Angijwayeli mina kabi. Ungangibambi. Awukahle ungena wena. Ungazi ukuthi ufunani la. Hayibo, Ufunani la. ngifuna imali yengane. Usho kuba. Wena kuthi wena wahamba la uthi uzolobola. Ulobole wena unje. Oh, dawa idliso doti. Ngeke vele ngamdala. Ungangisondeli. Ungangisondeli. Nihleli la nimakajani inyawo. Ingane lapha, hayi ingane ayinalunch, ayinazo izinto Ungangisondeli. zesikole. Uyalibona le bhayi mama. Ingane Ungangisondeli. Ngihlangana mina Ngitshela namabhala. ungangisondeli. Bani Uzokwenza uzongihlalela phansi. Hayibo. Uzongihlalela phansi. Yini enizele la? Yini enizele la? Usisi uyachaza ukuthi awusamondli Ngifuna umntwana. imali yengane. Ungosile. Ngifuna imali yengane. Ayikho into engizohlala phansi. Manje ngingamlaleli ke shuthi usisi ofike naye. Angithi ulethe wena lo sisi. Yebo. Ngingamlaleli shuthi. Ngifuna imali yengane. Awukahle wena. Hayi wena uzophuma usunomlenze wodwa la ngiyakukhuluma. Khuluma Ngilalele sisi. sengihleli. Ake nithule, ake nithule. Uyakhala ngokuthi ingane awusayinakekeli kahle kahle. Mayethi uyabuka Akayondli. Ungayihloniphisi. ekamakhosi ingane iyondliwe eyakhe ayondliwe. Phela mina nginemali. Nginemali mina ngiyasebenza. Yeah, Bangena la bantu abagulayo baphume Yeah, bashiya ayondliwe. imali. Yena wenzani? Wenzani? Eyakho ayondli. Wena yini yini Le ndoda engizele yakho la? uzothula wena ngoba unamali Kodwa njalo. benithathandana. Uzothula ngoba unamali. Ngabe uyayithoba usho ukuthi ngabe Awunamali unengane futhi. wondlele Awunamali. ngikondlele Kahle. mina yona. Oh, uyondlela. Hawu, Uyondlela kahle. Nezinto ongazazi ngiyazona. Uyondlela. Uyondlela. Ngifuna imali yengane. Akho mali engane ozoyithola la. Ngizele ingane. Akho- Nisathandana kodwa? Nisathandana noba Yebo hamba. Uthandane noba, uthandane noba. Niyathandana. Ayikho, uthandani nawe. Siyathandana. Uthandani nawe. Siyathandana. Uthandani nawe. Niyathandana. Uthandani nawe. Niyathandana. Usho manje ukuthi niyathandana mos. Angimazi. Ushilo ukuthi niyathandana. Uthandana noba wena? Oh, uthandana nami. Angithandani nawe mina. Oh. Zokumlena Shuthi mina bengazi. Mina hey Umuntu othandana nawe ungamlethela igora lezi lezi goroze nazo. lezi. Angithi nje wena imali Ziyangibamba engane kwami. awuyondli, awuyondli imali engane, awuyondli ingane, Angiyondli ingane. awuyondli ingane. Angiyondli. Uzoyondla ngane engasebenzi kwamina azange. Shuthi phela nawe thathane kuyona le yakho siza ngayabantu. Bengiyazela. Nicaphune. Bengiyazela futhi. Aye aye kukondla ingane yethu. Uzomenzani? Ngeke ngikubambe ngezandla. Yabona wena. Mina ngeke ngikubambe ngezandla. Ah, vele uzongcolisa, uzongcolisa. Ngizongcolisa, ngizongcolisa nomlenze owodwa. Shame. Ungafi ingane. Lutho-ke sisi, lutho. La ngeke ngiphume ngizophuma ngalezi zami engifike Usazisa ngokuqhubeka uthandane nobaba ongane yakho. Lutho ngisamfuna. Muvele uzomthatha phi uma kuthiwa uyamfuna? Angimfuni. Uzomthatha. So umntwana uzokhuliseka kanjani? Because umntwana unedingo zakhe. So kuzokwenzakalani ngomntwana ngokukhuliseka kwakhe? Lungile. Shuthi bazocaphuna kule le yamakhosi. Hayi uzocaphuna kumali yamakhosi uhlangana nemali. Uyaphula Uyaphula yini wena? Usangoma wena. Uhlangana phela nayo. Ungangikhombi kanjalo yazi ukwami phela la. Hayi bonke ihlangana mina nokuthi kukwami Ukwami phela nabantu la. amakhosi. Awunamali wena. Lalela-ke. Yewena. Yewena. Hayibo. Yazi Yewena. ngiyawena. Hayibo. Yewena. Ungangijwayeli Yes. mina kabi yazi. Ungangijwayeli. Ungihlanyise mina. Kwangele. Yes. Kuthi kwangele. Lalela la. Musu musu musu. Musu musu. Kora la. Hayi lesikole si. Awungeke wena sikole man. Yabona. Awungeke. Ngeke. Damn it. Damn it, man, ungeke awe. Ngiyela man. Abathakathi laba. Abathakathi. Ubona abathakathi? Abathakathi. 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 Hambeni. Angazi beniyaphi. Angazi no. Ey nalesikole lesi. Yini wena? Ujimele thina indoda. Uyazilimaza. Awe. Suka la Mina ngifuna uzilimaza. ukuba ukuthi nizongenza. Baye bayekeni abeze la. Abeze la nale mithi yakho. Ungangithinti wena nemithi yakho uncolile wena. Uncole kabi wena uyaluka. Nuka Ngoba kabi. ayisekho inqubekela phambili ngiyacela nisivumele siphume but siyacela ukuthi ingane Hamba yondleke. ndlela. Sesengilimazele lesikole. Suka la wena. Hamba. Uthatha into zami bhuti. Uthatha into zami. Ngimphosele lento yakhe Hambani. echeap. Siyabonga kakhulu ukuthi nisinikeze Funa isikhathi senu. lamabhayi akho. Akho sikhathi besinikile. Anuka inkukhu. Hambani. Hayibo, hayibo. Phumana, phumana. Awuphume wena. Angithi ungilimazele ngapha. Phuma lapha ngithatha into yami ethusa. Ufuna usafunani? Ngithe Shuthi lo akanikezi. sihamba. Ulibonile-ke lonke iqiniso obufudinga ukuthi ulibone and asiphumanga nesisombululo ngesimanga sokuthi imoya iphezulu yonke bengingasakhulumeki bengenzeki lutho. Kodwa ngesimanga sokuthi ufikile kuyena washo ukuthi uze ngani ufila kanjani? Eqinisweni nje sisi. Ngoba ngikukhiphile bengingaphakathi mina. Hayi, ngi-right. Yize isisombululo singaphumanga, nami ngizobona njengomzali. Ngizophatha mina bengifuna ukwazi ukuthi uzoqhubeka yini ayondla ingane. Ngingalokhe ngihleli ngithi ngilindele imali, imali ayingeni, ngilindile futhi imali ayingeni. Kungcono manje ucacisile izinto nalo sangoma wakhe abadlisene naye. Ngizobona mina njengomzali ukuthi ngenze njani. Kodwa-ke uthando lwenu noba u-two uzwile kade ngikubuza wathi awusayimisele ngaye, futhi ngambuza naye wathi akasayimisele ngawe. Ngalokho ufila kanjani? Akayena lo muntu lo othi uma ukwatile akuyekele, abuye emva kwesikhathi sezokuncenga, ngicela siqaleni phansi, ngicela silungise izinto, ngisakuthanda, ngisakufuna empilweni yami. Yonke leyo nto nje, if uyafika kanjalo uzomgabha or awusayimisele vele lokho obakade ukusho vele bekusuka enhliziyweni? Yebo, angimisele, angimfuni nje eduze kwami. Noma ngathiwa idliso seliphumile, uyabuya uza, angisamdingi. Mina nengane yami sesi-right. Kodwa wena uyafuna ukondlela umntwana? Yebo. Njengoba bomntwana fanele amondle. Yebo, kodwa-ke ngoba esadakwe yidliso kanje, ngi-right, angisamfuni, ngisho ingane yami nje izokhula shuthi ingenababa. Mayethi ufuna uyibona, mayethi ufuna imvakashele? Angikwazi. Unqaba naye? Ngizonqaba naye. Eyami ingane ngiyasondlela ngithi. Wakhetha ukuphuma yena, wakhetha umakhosi wakhe. Angeke. Mbuke lapha ekhaya nani ngiyathemba ngiyathemba ukuthi nizibonelele ukuthi kuhambe kanjani yonke into kusukela ekuqaleni kuze kuyofika ekugcineni. Usisi uphume nesinqumo sokuthi akasamfuni vele and uzozondlela ingane yakhe, Nkosi yami, noma kuthiwa uyabuya amncenga ubhuti wabantu, yena uzozondlela ingane yakhe njengomzali wayo. So ngiyacela ukuthi ungakhohlwa usubscribe, ulike, ushare. Mina ngiyakuthanda kakhulu. Bye. It's the Black Life TV.